Mane wanyamalala nje ebumnyameni. Yeah. Maybe ngimdubulile. Maybe ufile. Ukukutshela iqiniso. Lo yakusufana. Enye into nje. Yazi babe. Khona into engiyibonile. Yazi lapha kunendoda engiyibonile lapha ebumnyameni. And lesikhathi lesi sizosuka. Kunomunye umama bekade lokhu elunguza lapha ebumnyameni.